uyasuma win. Hlangana wethu. Mubi uyasuma win. Mubi uyasuma win. Mubi uyasuma win. Okhuluma nje. Okhuluma nje. Okhuluma nje. Usesini lapho siyakhona. Usesini. Usesini. Usesini lapho siyakhona. Usesini. Okhuluma nje. Mubi uyasuma win. Hlangana wethu. Mubi uyasuma win. Mubi uyasuma win. Mubi uyasuma win. Pattern. Skelekile enmesla. Get over from Usesini. Okhuluma nje. Usesini lapho siyakhona. Usesini.